Kwaba ezinye zazo izinhlupheko zakhe uShembe waze wagcina esehlangane nabo abafundisi baseBhaptisi, laba phela abagcine sebemvalelisile nabo. Ngokuxakwa yilo lelizwi likaShembe, onguNkulunkulu okhuluma emoyeni oshintshisa uShembe imithetho yebandla lamaBhaptisi. Yaba miningi iminyaka yakhe uShembe elokhu ehlupheke njalo ehlushwa yilo lelizwi kusukela esamncane, njengoba kwaze kwafika kona unyaka ka-1906 lapha esebhabhadiswe khona ebandleni lamabhaptisi. Wabe esehamba ngawo unyaka ka-1910 esephikelele khona eNatali. Nangempela ekufikeni kwakhe uShembe, uZandile Nkabinde naye umprofethi uMfazwe babengasekho emhlabeni. Bona babebaningi abaprofethi ababekhuluma ngayo indaba kaShembe, nasemapondweni babekhona. Kodwa umlando walawo baprofethi wanyathelwa wangashicilelwa phansi ngenxa yayo ingebhe eyayikhona kubo abelungu ukuthi lo nkulunkulu esithi sizama ukumqeda kuma-Afrika ulokhu uyaphutshuka njalo nje. Labo baprofethi phela badayiswa yiwo amampondo bagcina bebulewe. Bebulawela kona ukuthi bathembisa abantu ukuthi ukhona uNkulunkulu ozayo ozofika azokhanyisa lapha emhlabeni enhliziyweni zabantu. Labo baprofethi babekhuluma kona okufanayo ukuthi uyeza kukhanya emhlabeni, uzophela bonke lobumnyama ubufike nabelungu. Ngebhadi labo lawo baprofethi, itulo elalenziwa yibo abadayisi abasebedle amathe abelungu laphumelela ukuba labo baprofethi babulawe. Laba baprofethi babesebenza kuwo amaplazi lapha babegqilazwa khona yibo abelungu. Uma sebekhuluma lezi ndaba zikaNkulunkulu ozofika lapha emhlabeni, bathole yona indawo eyihlathi lapho kubanjwa khona le mihlangano kushunyayelwa ngalo uNkulunkulu ozofika. Kodwa abanye babo abantu ababegqilazwa khona emaplazini bathatha konke lokhu kwakhulunywa lapho bayokubikela abelungu ukuthi ukhona umprofethi ukhuluma ngoNkulunkulu ozayo, ekubeni nina belungu bethu nisitshelile ukuthi kuza indodana yomuntu ezosilanda iyosifaka ezulwini. Leyo ngxenye yabantu yayikholelwa kuso isithembiso esasikhandiwe yibo abelungu ukuthi bazongena ezulwini beyohlala kamnandi. Manje laba profethi abakhulumayo bakhuluma ngomuzi omuhle oyiJerusalema elisuka ezulwini elizoba lapha emhlabeni. Lelo qembu labantu alikumukelanga lokhu okwakushiwo laba profethi ngenxa yokuthi nabo babeyizigqila zakhona lapha emaplasini. Kunaloko bamemezela ukuthi naba abantu abazosibuyisela emuva. Abamhlophe bahlangana kwazingelwa laba bantu lapha babethi bazama khona ukubaleka, babanjwa babulawa. Kodwa owakukhathaze kakhulu uNkulunkulu kwakuyiko ukuthi laba belungu babezoshintsha abantu bebakhipha enkolweni yakhe umenzi wezulu nomhlaba. Yiko kanye lokho okwenza ukuthi aze adale yena lo mfoka mayekisa ukuba abe uNkulunkulu phakathi kwabantu. Phela uNkulunkulu wayengenayo inkinga nazo izimpi zembango yabo abelungu kubangwa wona umnotho, kodwa okwamcasula kakhulu yiko ukuthi beguqule abantu abamnyama ukuba bakhonze bona opopayi ababekhandwe yibo abelungu. Nakhona ekufikeni kwakhe uShembe eThekwini, abantu phela babenganakile njengoba umprofethi uMfazwe
naye uZandile Nkabinde ababeshumayela ukufika kukaShembe babelibele abantu benikile amakhanda bethi ayikho into enjalo, silinde igagaramba, silinde indodana yomuntu. Kodwa ababonanga uma seyifika phela indodana yomuntu, indodana kaMayelisa benentombi yakwaHadede. Bona babethi balindele indodana yomuntu, kodwa bebelindele umlungu. Inkulumo yabo yayinokuphikisana, kodwa indoda thizeni okuthiwa uMasikana wakwaCele eyayihlakaniphile, eyabhala konke okwakukhulunywa yibo abaprofethi, ithi yenzela isikhathi esizayo sokuthi uma sekufika lo muntu okuthiwa usuka ezulwini ikwazi ukumbona. Angempela uShembe wathi efika kokuqala eseshumayeze abantu eThekwini, wahamba wayobhabhadisa olwandle. Ilapho kwaphuma nesinedolo sawo wonke amabandla ababefuna ukuyobona isimanga somuntu obhabhadisa olwandle, into eyayingaziwa sidalo. Waphuma ngisho nabo abelungu namaphoyisa namaNdiya befuna ukuyobona lo muntu, kodwa amaphoyisa ayibizwe yibo abantu bawo amabandla esezimishini ukuba kuzoboshwa lo muntu ozobulalisa abantu ngolwandle. Iningi labantu ababesuka khona ezimishini babethi bazele ukuthi bazohleka lo muntu lapho besebulalise khona abantu eseboshwa. Kodwa konke lokhu ababeyitshela ukuthi kuzokwenzeka akwenzekanga. Kwaphenduka isekisi enkulu lapho uShembe ebhidisa ulwandle elilawula amagagasi ekwashonisa phansi. Njengoba ulwandle lwaseThekwini lalunolaka kakhulu ngalelo langa, kwazeka ukuthi vele abantu abayofakwa kulamanzi bayokufa behambe nolwandle. Kodwa uShembe wakwazi ukulithobisa ulwandle, amagagasi aphela amandla. Lokho kwenza kanjalo uShembe bathukuthela bathelwa ngamanzi abasezimishini, lapho uShembe ayilokhu ebabize njalo abantu ebabhabhadisa. Nabo abelungu bamangala kakhulu ngalento eyenziwa yilo Shembe, bathi isimanga somuntu wasezulwini okwazi ukulawula ulwandle. Yilapho enye intombi yomlungu naye eyayibukela lesi simanga eyathi, nami angisasali kulolu hlelo ngoba sengibonile ukuthi lona kuyena umfundisi ojwayelekile kodwa umuntu wasezulwini. Ngicela ukuba nami angibhabhadise. Kodwa uShembe wenqaba, wabonakala eseguqile phansi esedweba ehlabathini solwandle, edweba izindlu zesizulu. Wasethi, mntanami, mina ngithunyelwe ukuba ngize kulaba bantu abahlala kulezi zindlu ezinje. Kodwa intombazana yomlungu yaphatheka kabi kakhulu, yakhala ngalokhu ukuthi uShembe uyenqaba kuyibhabhadisa. Yilapho uShembe aze akhuluma khona nalo iphoyisa elaliwumphathi omkhulu ukuthi lona lithini, liyavuma yini ukuthi le ntombazana ibhabhadiswe. Iphoyisa elikhulu lomlungu lathi liyavuma ukuba uma ithanda ayibhabhadise. Nangempela uShembe wagcina eyibhabhadisile le ntombazana yomlungu eyayingahlali khona eSouth Africa, eyayifike ngalo uhlelo lokuzovakasha nawo ama-tourist. Eseyibhabhadisile le ntombi wabe seyitshela ukuba uyohamba uyoshumayela ezweni lakini, ushumayeze abanjengawe ukuba uNkulunkulu usekhona ezweni lase-South Africa. Nangempela leyo ntombazana ngokuhamba kwesikhathi yabuyela khona phesheya kwezilwandle, yahamba yayoshumayela ubuNazaretha.
uShembe wathi eqeda lolo hlelo wabona enye insizwa yakwaKhuzwayo. Wabe eseyiqhweba eseyitshela ukuthi ngifuna ukuba ngiye emzini wenkosi yakwaQwaba. Yaphendula le nsizwa yakwaKhuzwayo ukuthi emzini wenkosi yakwaQwabe inkosi iboshiwe ayikho ekhaya. uShembe waphendula ngokuthi uyakwazi lokho. Phela inkosi yakwaQwabe yayiboshwe ngawo unyaka ka-1906 ngempi yamakhanda lapho yadingiselwa khona eSt Helena. Yabuye yaphuma khona eSt Helena ngenxa yabo ukuthi kwafika uNkulunkulu kuyo onguShembe wayitshela ukuba uyofika emzini wayo inkosi. Leyo nkosi yakwaQwabe yabona umuntu wafike wangena kuzo izinsimbi zejele engavulelwe, owayegqoke ingubo emhlophe ecwebezelayo. Ngesikhathi efika lo muntu kwakhanya ijele lonke. Wabe sesho lo muntu ukuthi uyofika emzini wayo inkosi. Yilapho kuyobe sekuqala khona ibandla lasezulwini, ibandla lamaNazaretha. Inkosi yakwaQwabe yabuye yagcina isiphumile ejele, kodwa yabuye yadingiselwa khona eXopo. Inkosi yayiwuxoxelile umndeni wayo ngoNkulunkulu eyahlangana naye esijungujungweni solwandle eSt Helena, owathembisa ukuthi uzofika emzini wayo eMthandeni. Kodwa okwamangaza kakhulu kwafika yena uShembe kuwo umuzi wenkosi eMthandeni. Yilapho kwaphenduka khona wona umndeni wayo inkosi yakwaQwabe waba ngamaNazaretha. Lapho inkosi isibabona befikile eXopo beyivakashele inkosi, isithola ukuthi sebeyekile emabandleni asezimishini, kunomuntu ofikile osifake ebandleni lakhe lamaNazaretha sesigqoka izingubo ezimhlophe. Inkosi yakwaQwabe yathuka kakhulu ukuzwa lokho, ngoba yayizitshela ukuthi into engenzeke njengoba phela yayikhulunywe khona lena eSt Helena. Kodwa yathola ukuthi inkosi lo muntu owayehlangane naye eSt Helena usefikile emzini wayo. Yethuka kakhulu ukuthi uNkulunkulu ufike kanjani emzini wayo.